ngoba njengoba engabe ukwenza lento abonile ukuthi lento leyo kudayisa ama drugs iyona into ebulala isizwe. Ngamfanisa mina noJesu wanikela ngomphefumulo wakhe ukuze asave bonke abantu abasha bala eMlazi. Kubhlungu ke baba ngoba enikele ngomphefumulo abazali bami abazali bami inkosi mayivuma siyophinde sibonane abazali bami abazali bami baba ngishaya ngisese abazali bami abazali bami Baba Numa, oh Baba Numa, Otula tula mame, Olekaya muyale, Otula tula mame, Olekaya muyale, wena uNkulunkulu wethu Baba ngikuthemba Baba ukuthi ngelinye ilanga uma siphuma emzimbeni siyobuyela kuwo noma siphila noma siphile vele singababo yiba naleli khaya uNkulunkulu wethu Baba ubancane ubaqinise uNkulunkulu wethu Baba ukuphila yebo bangabe sekukhona nokuphela kodwa kubuhlungu noma kwenzekile kodwa wena siyazi ukuthi ubukho siyabonga uNkulunkulu wethu Baba ukuthi ke uzobaqinisa ubaphe isibindi namandla nokwabo umntwana umuhle bakamandla ngibona impilo ngokuma njengamanje kodwa ke ukuhamba kwesikhathi njengamanje unike inqondo uba uNkulunkulu wethu Baba ame kube impilo kube emhlabeni iyaphila abanathi-ke uNkulunkulu wethu Baba nathi zonke size usigcine Baba naleli ibhedlela yonke lento eyenziwayo emhlabeni kodwa siyakhona ukuthi ngelinye ilanga
usebukhona makabonge uNkulunkulu. So I wish bazalwane ukuthi ngaphansi komkhonto wesizwe please noba angisho ukuthi ngikhethani mina no kodwa nikhethe kahle umuntu ozonika abantu ukulala okuhle nokuthula okuhle kubuyela isimo endaweni yaso. Futhi akube umuntu ke ozothandwa abantu bamvotele. Ilokho nengisho noma ngabe yini uma sekusedluliwe ngale vele sizokwenza yonke into ngokuhlanganyela ndawonye. Makabonge uNkulunkulu. So lokho sikhona nje sibambisana lapha nalapha ukuze izwe libuyele esimeni. Makabonge uNkulunkulu. Ubaba uMsholozi uhlalisha into eyodwa na wayisho eqala wathi izwe othi mase lithathile obuyele emakhosini akakashintshi namhlanje. Isemi kanjalo nje indaba yakhe. Kodwa ke okwamanje ngoba sibhekele kulezi zinto kuma kulento ama election. So nje ucela abazalwane ukuthi ma comrades ikhethe kahle. Not meaning ngangibani lapho. Sengigugile mina noma uyathanda ngeke ngene. Mina sekubhlungu noma ngivuke kuseni umzimba usubhlungu. So therefore akusaqualify kangako. So nje kodwa ke nikhethe kahle abantu abazolida kahle, abantu bazobuyisa ukuthula emphakathini, abantu bazoletha ithemba eliphilileyo. La ekhaya ke nami ngikhulele la. Cishe niyangazi ubaba wengane uyangazi. Ngikhulile njengomfana ngakhula senza zonke izinto wafika isikhathi ke la umuntu sekhule khona washadela ukwenzeka zonke izinto kodwa uNkulunkulu wangigcina kwaze kwaba la. So into yenzekile baba hey hayi nami ngishayeke ekhanda ngithema ngelalela ngishayeke ekhanda ngoba lo mfana ngiyambona ngiyamazi futhi. So nje izinto ezenzakala namhlanje ziyamangaza zonke kodwa elami icebo ke asibele kuJehova. Really ake sibele kuJehova mhlawumbe asenzi kahle mhlawumbe khona la singenze kahle njengabazali. I don't know nama ngazi mhlawumbe khona lento esingayenzi kahle abantwana bethu benze ngalendlela benza ngayo. Makabonge uNkulunkulu. So ke ngizotetela ubaba ola eduze kwami ngiyamazi kodwa ke ngithi ubaba ngimnika nje ilungelo lakhe and then bese ke amen bese uzitetela uzosiphathela uhlelo asiqhube kahle amen. Iqiniso elwela isizwe ulusha kakhulu ngakho ithi mina uyiqhawe uyihero so nje ukuphumula kwakhe ngoba sithi uphumula iqhawe alifi liyaphumula iguqile iqhawe ngilokho nje ngakusho siqhawela ekhaya spare ube mdala emncane so nje uzoshintsha imndeni kodwa injukulo wakho siyazi kunzima ukuhlanganisa nomfowethu lana sithi nje thina siwumkhonto wesizwe waleli 3 sinani
and njengoba seshilo umgcotsho wami ungaphambili umgcotsho wethu sinenhlanhla ke thina njengoba esho usho ukuthi khona namakhosi khona abafundisi kuthina kumkhonto amen so nje njengoba sebekile ukuthi asibeleni uNkulunkulu ngoba lempi ngeke siyinqobe sisizwe ngeke siyinqobe futhi ngokwazi kwethu nathi siphathiswe khona umdali kufanele sipreache emhlabeni sisaphila nalento ayisho-ke ukuthi mase sikhethe kube khona iqiniso ngathi uyazi uCotsho futhi uyazi ukusedlanganeni siyakhwephana kumanje sazodinga nje kakhulu umkhuleko sikhwephanela khona ukuthi angimfuni ubani kade siyohlala laphana ahlalanga labesihlezi khona ngalo mdonsiswano so siyadinga nje nathi ukuthi ngempela le mkhuleko singayithathi ngokuthi mhlawumbe size esifweni noma senkonzweni songikhohlwa lesizwe sibe nento esothi iprayer ukhona usilide siwadi 3 sibize namanye amalokhozi amawadi ekuzokhuleka nje uzokhuleka isihlalo sikhona ngoba siqedana sodwa ubaba omdala osivulelile inhlangano angakudlela ekhaya lapho elisela inkomo kodwa ngoba ubona ukuthi izwe liyahamba igebengu nazi ziningi zibhidlangile umkhwana nje uyazama nangu noRamaphosa ufake ezinye igebengu phezulu kwalokho yabo thina bese nethu commissioner thina kuzoba umkhwanazi uzolanda umuntu ka-finance ongazi lutho ngesiphoyisa njengoba ka-finance bakhulunywa ngemali emidle yo-360 million lapha uyena iphuma kuyena kodwa kuba siyamazi-ke lo lukhuza lohulumeni ukuthatha abantu abazomprotect ngoba iphoyisa lapha sizwile liboshiwe laphana lakaNkosi lithola ino 52,000 endlini ngaphansi kasofa kodwa emathola namadola akazaboshwa kodwa uboshiwe so eSouth Africa ngempela njengoba esho umgcotsho wami lana iyona ndlela nethemba lomuntu omnyama umkhonto wesizwe asizile la ekhaya mhlawumbe ukuthi sithi sizophamisa inhlangano kodwa vele kuhlaleni kufanele siwakhuluma amaqiniso ngoba ngikhulumile ukuthi nje usiphiwe beyiqhawe sinani sesingizwile kancane ukuthi ungcwabo ngomgqibelo noma khona izinto ezisalungisa sizothi mhlawumbe uma ngalo ekhuluma kakhulu njalo abafethu ngoba bengikhona ngizwile umgqibelo ungcwabo usewa lo ka-M mhlawumbe ngolesihlanu so someone was mfethu walathi ukuthi ya kusho ngolesihlanu kuvela thina le mlindelweni mfethu okay Ikawe besihamba nalo liwelela Ikawe besihamba nalo liwelela sinabaholi la njengoba usiphe eHolanda youth ngenhlanhla sinobona bela ewadini okuqhamuka kwe-region mhlawumbe sibona mhlawumbe uzothi sithathele lo mcimbi-ke mase siyawusibuyisela kubaba la sibayele ngekhotho sibanda siningi Ngicela ukuthi ngibingelele ngicela ukuthi ngibingelele ama-comrades engihamba nabo ubuholi base-Pass4 Phungula Zone ubuholi bama-ward ase-Pass4 Phungula Zone athe uma kushawe ikhwela abese yasabela ebese ngizothinta ama-wards ngibingelele ngokukhethekile ama-wards okuyiwona athintekile ngalesehlo ala e-Pass4
which is Ward 82, where Men's High School is located, and also Ward 83, where ubhuti uSiphesihle Ngobese owakhona la isikhona namhlanje. Ebese ke ngokukhethekile ngiphinde ngibingelele umndeni wakwaNgobese, ngiphinde ngibingelele neqhawe lethu uSiphesihle Ngobese. uNkulunkulu esethe wamphumuza wamphumphumulela wafuthi, ngesibingelelo sithi inkosi mayidunyiswe. Omi phambi kwenu uSinenhlanhla wakwaMemela, currently serving as unobhala wabantu abasha la eThekwini region. Angihambi ke ngedwa but ngihamba nosihlalo wabantu abasha khona la eThekwini region, Comrade uSandile wakwaShane, okuyena nje ngizodlulisela kuyena wonke. Kodwa ngicabanga ukuthi apart from any portfolio I hold, comrades, ngumntwana wala e83. Ngikhulele la e83. I still reside la e83. It's a shame, comrades. Izinto ezenzekalayo njengamanje and okubuhlungu ngathi 83 is the main target. I feel as abantu abasha, comrades, ngidiniwe indaba kaSiphesihle ya eda more ukudinwa kumina, because I feel as youth yaka 83. Comrades, we are not angry enough. As the youth of Passport Phungula Zone, comrades, we are not angry enough. uSiphesihle has also contributed to the current statistics. Abantu abasha abashonayo day in day out. And unfairly so, comrades, if ngempela singasukumi njengamanje sithi siya memeza senza ngako konke okusemandleni ukuthi sivikeleke kusazoqhubeka. I was telling ama comrades aka 83 the other day ukuthi saqale sababaza mungeno yalapha ngasekhaya ngasengilosi, sivuka a young girl idantshwe emastebhisini omuzi womuntu. She was stripped kusuka phansi la emlenzeni wakhe kunyuka kuyaphezulu. Akugcinanga lapho. There was also another young girl owatholakala ubona ukuthi ubulawe ngokukinywa. She was stripped naked. Khona la 83 ngase rank eNdongeni ngasesonto lelama Nazareth. We kept quiet, comrades. If we will be quiet ngalendlela esifuli ngayo, silindele bani ukuthi uyena ozosilethela ushintsho? Ngoba simbonile uhulumeni osemandleni njengamanje ukuthi uhlulekile. They even did the same mabevakashela indaba kaSiphesihle. They kept quiet and they did not say anything ukuthi uSiphesihle ubulawa nje because another thing abekade forcelwe yona ukuthi kumele hamba yodayisa ama drugs esikoleni ngaphakathi. The only thing that they said ukuthi comrades ubekade ufuna ukuthi akhishiswe irent yokuthi udayisa usweet. No, comrades, we can't be quiet. Sekwanele. Abanye bethu comrades ba abantu abasha samba nawo ma no baba. We know the school that Umenzi High School is. Ey'koleni zonke ezikhona eMlazi. Let us make it our duty. Siyacela abantu abadala lesiya sikole ngicela ukuthi senze ngako konke okusemandleni ukuthi sivikeleke. Ngoba isona esisakwazi ukuthi siproduce the quality of learners esiwadingayo kulesikhathi samanje. Hayi kuphela ngokwe-academic but also as well in discipline, because it shows lento ebekade yenzeka kuSiphesihle ezenqaba lento ade bemforce ukuthi ayenze ukuthi discipline ube nayo. Ngicela ukuthi ngingandi ma comrades ngidlulisele kuyena usihlalo. Ngiyabonga kakhulu. Shwele baba imamo musali. Shwele baba ngibingelele emndenini wala ekhaya, ngibingelele wonke ama comrades
Asepassport Phungula ama-complete aseba 83 ngiphinde ngibingelele iqhawe lethu selilele ngomqondo wesiphila namhlanje na ubona siphethela amakhandlela izibani zokuthi indlela yomfowethu ikhanye namhlanje nje wasiphethele izibani nje sizomkhanisela indlela yakhe sikhanisele nabo bonke abantu abasha bokuthi bayenze njengoba kwenzeke umthetho walelizwe uyaphikisana nomthetho wemvelo imvelo ithi abazali kumele bafihlwe izingane zabo kodwa umthetho walelizwe sikulona nohulumeni osiphethe namaphoyisa corrupt bavumela ukuthi kube abazali abafihla izingane zabo namhlanje na ngifuna ukuqinisekisa baba ukuthi uSiphe angeke azalale uzoguqa uSiphe uzophinda aqhubeke lempi abeyilwa aqhubeke ayilwe ngoba njengoba engabe ukwenza lento abonile ukuthi lento leyo kudayisa ama drugs iyona into ebulala isizwe ngamfanisa mina noJesu wanikela ngomphefumulo wakhe ukuze asave bonke abantu abasha bala imlazi kubhlunguke baba ngoba enikele ngomphefumulo wakhe nje but abantu abadayisa ama drugs they are still out there bayaqhubeka abadayisa ama drugs we youth yaseThekwini lilonke namhlanje if ukuthi lento engizoyikhuluma it's a risk I will have to die for it so busy sekufika isikhathi sokuthi umthetho usubeke ngemuva sizibambele thina yebo ubani ukhumbula youth yango 1976 eyathi misithi enough is enough they took an initiative but if ukuthi we have to die for this country so be it sekufika isikhathi because ngaphandle kwalelizwe siyohlezi silambile ngaphandle kokuqina lelizwe lokuqeda ubugebengu kulelizwe siyohlezi silambile asikwazi ukuthi ngahamba abantu abasha sithule sithini thina njengabantu abasha sithi abaqhubeke it's about time ukuthi nathi sibe militant makumele silwe njengabo so be it engakuthembisa ukuthi whatever ekuyomela silwenze ukuze kube khona ubulungiswa sizolwenza we will mobilize sizohlangana we will bring justice for uComrade uSiphe yes hallelujah lokho angincethezi lokho angikusho ngoba ngila ngiyobe ngikhona phansi ngiyisosha ngihamba ngeenyawo nami because leli sosha liveze ubuqotho obungaphezulu kobuqotho obuhlula abantu abadala uSiphe died for the good cause died for a good reason umele ube proud ngayo umele usiqhenya ngayo manje ungabusakhala umele wazi ukuthi uzeli iqhawe uzeli indoda uzeli umuntu onesibindi ungamdisappoint na ungabusakhala manje njengaye iba nesibindi ngiyazi ukuthi usithathe kuwena kubhlungu uyabelezela awuwedwa ulusha lwethu kulonke sokwenza isiqiniseko sokuthi ubulungiswa buyenziwe sizokwenza isiqiniseko sokuthi ubulungiswa buyenzeka sacela ukwehlela ngenzansi thina sizwe Tatwa
sibeke ngale kitchen sibathathile banini. Okay. Yeah. Sithi ayilokho impela sithi sikhanyisa ngakho. Umndeni. Too fast kitchi, Asnanda, too fast kitchi, Asnava, early in the morning, Kalispa, during dinner time, Kali.